Manje awuhleke. Bawubalekelani izolo? Hawu mina. Ake wena nobatla uintroduce ngkhona hawo. Sibekise egalweni. No, athi mina ngifuna bona ukuthi ubani lo othandaza ubusuku bonke emzini wakhe. Ayo, yo cousin ya hawo ingibona kitchen angikupa kimiyetse disho otherwise uthuza ngkhona egalweni. Wena wabaleka. Hawu mina uboni nohole okwathi yona. Hayi okay ke. Telefoni ya why then? Ayantina shele Hey, yeka ringtone. Hello. Yes. Lalela ngisayisela umzali isikhiphile ukhohle uthathe sakhe lethamba hamba nogogo so uzobuya manje ungilindele.